Kubingelele ngiphinde ngwamukele mbukelo uSimanzola sekulethela zona ke indaba efika ngaso ke isikhathi abalandeli bakhuzana ke indlamlenze ke umfoka Pongose bavutha ungabaselo lapha ke ngenxa ke indaba noma ke yenkulumo ke esho ke uyena ke uSiqiniseko Mvelase lapha ke TikTok ukuthi ke uma idululi ke ingoma kaMjolisi akumele ke ayikhankasele yena lapha ke uMjolisi abalandeli ke bakhuzana ngempela ke bayavutha ke uphondo ukuthi kunganjani ke noma ke yena ke umthandeni naye ke ayeke ukukhankasa noma ke ayeke lapha ke indaba yokungenela ke i-top 10 ke njengoba ke esemdala yena ke umthandeni ke adedele yena ke lapha ke uMjolisi abaningi baveze ke imbono yabo lapha ke kuona ke uTikTok besho ukuthi ngempela ke lento ke eshow yena ke uSiqiniseko ayihambiselani ke nabo ke njengoba ke uMjolisi ke bezomvotela bethanda noma engathandi lapha ke yena ke uSiqiniseko. Bengithi ngize ngiyikhulume leyo khozi ngoba thina sesaqeda ngokhozi futhi angikhonzile nokuxuba indaba. Amabhinqa ke njengamanje ahlukene phakathi ahlukene kabili. Futhi umuntu oshaya unyaka kuzoba phakathi kukaMthandeni noMjolisi. Akekho umuntu ongaboni ukuthi ubusuku nemini usuku nosuku uMjolisi uyakhankasa ulwela ingoma yakhe njengawo wonke umuntu okhankasayo la ku top 10. Angeke ke mangabe sewinile bese kube kulokuthuka ingane ukuthi ingane yenzani angeke uMjolisi angayikhankaseli ngoba kukhona abantu abathi uMjolisi ukhankaselana uMjolisi ukhankaselana ukhona umuntu ongeke ayikhankasele ingoma yakhe ukuthi ingene lapha bese kuba nendoda ethule engasho lutho futhi engazi isho lutho ngoba kuthiwa hey umuntu uyadeserve hey kunengoma edeservayo hey bafuthe emhlabeni ayekho umuntu okoleda umuntu lutho emhlabeni ayekho umuntu odeserva lutho umuntu mangabe efuna into uyayilwela umuntu mangabe efuna into ayilwela wathi umsholozi abanye benu bayokhala kungabe uSiqiniseko Mvelase uMangcola lo othi kwezigcokama kodwa idixi uthi uMjolisi ingoma yakhe ithole recognition eyanele ngokuthi ifakwe kwi-top 10 kodwa akangazama ukuthi ahlukanise unyaka. Bengithi mina kunganjani umthandeni awuyeke unyaka bona ama Red Nation angawukhankaseli ukuthi unyaka umthandeni awuhlukanise ngoba umthandeni emdaka dedele ingane ngoba umthandeni useyingqwele noma useyingqwele esinegama ngokusho kwabo indaba angayekela ingane ihlukanisa umthandeni usenezimoto indaba angayekela ingane iwine le moto umthandeni usenemali uyisigwili mengabesho indaba angayekela ingane kube yiyona ethola le mali yokuhlukanisa unyaka. Wesiqiniseko Mvelase awuzukusabisa ingane awuzukusabisa ingane uyenza ingane ifile inferior ngithi ingane ngoba ngicabanga ukuthi uMjolisi uyi-2000 and ngimdala kakhulu kunaye mabe 2000 awuzukusabisa ingane wesiqiniseko ngoba na ufuna iqhawe lakhe liwini mangabe nifuna nina iguji ihlukanisa unyaka iyaniference square lapho khozini nivote awuthi nisabisa ingane ngokungcola bese uyahamba uyogeza awuthola ithuba nje nani Red Nation manithola ithuba lokusiqiniseka kuke nigeze nikukhuhle ngesaka nje ageze angazi ngamtholelani nje ukuthi ageze ngoba umuntu namanzi angayasamsiza la naye uMjolisi ngabe uyagange ezokhankasela ingoma yakhe ekubeni na uMjolisi ngabe uyabheda uma ngabe ekhankasela ingoma yakhe hayi kahleni nomadoda kahleni nila too much hey wanda ukhuluma emadodeni suka wendoda uMjolisi naye umculi yazi umculi nje yalo mfowethu defender njengamanje umculi naye uMjolisi ufakiwe lapha ku top 10 efakwa abantu yazi njengamanje abantu bazomvotela uMjolisi bazovotela ingoma kaMjolisi uma bethanda ukuyivotela yabona musani ufuna ukulawula abantu ufuna ukutshela abantu ukuthi benzini yabo nini ngasikhatsini ngemali zabo niyadakwa nje bafana ngitshela mina niyadakwa Mjolisi mfowethu into engizoyisho kuwena ungayinaki inkulumo zabo lezi vele nje bala too much la ukwenza dololo too much la mfowethu qhubeka nokuphusha ingoma yakho uyivalele nje la
ujabule nabantu uma uhlangana nabantu ufuna ukushutha nami nishuthe nivote futhi uma ufuna ukuthi wenza ama-video abantu bekuvotela ukwenze konke mfowethu uyiphushele into yakho nje mfowethu uyezwa uyiphushele into yakho ungawanaka amahansi too much la too much yabona so injalo indaba webayanda anikusebenzise lokho madoda yazi ngihlezi ngithi hayi mhlawumbe phela isuke ingasebenzi ngoba phela vele ezingqweleni lapha suke sidlalela yabo izinto ezithi kuphume eceleni vele sisuke kudlala kanti vele ayikho ingqondo ngempela hey madoda wancipha umsebenzi kubantu besifazane wande madodeni la lento le